Nibuya lelo buke ncane. Nibuyaphi, nibuya lelo buke ncane. Nibuyaphi, nibuya lelo buke ncane. Wambona bejabula, wambona bejabula, wambona bejabule ngani, wambona bejabule ngani, wambona bejabula, wambona bejabula. Ngithi hey ngani, ngithi hey ngani, sibuya lenokuba thina. Ngithi hey ngani, ngithi hey ngani, thina sibuya lenokuba ngani. Wambona bejabula, wambona bejabula. Ngithi khohlwa mfanami, ngithi khohlwa mfanami. Mina ngibona sijabula, wambona sijabula. Awuqose weziningi, awuqose wentokozo, awukhiya njalo, wokhiya wenjalo, awukhiya njalo, awukhiya njalo. Wambona bejabule, wambona bejabule. Ngithi hey ngani, ngithi hey ngani, imikhuba yengoma. Ngithi hey ngani, ngithi hey ngani, ngithi imikhuba yale ngoma yami, awu imikhuba yale ngoma yami. Ngithi imikhuba yengoma yami, imikhuba yengoma yami ngani, imikhuba yengoma yami ngani, imikhuba yale ngoma yami. Hayi bo, imikhuba yale ngoma yami, imikhuba yale ngoma yami, iyona ejabulisa abantu, iyona ejabulisa abantu ngani, iyona ejabulisa abantu, iyona ejabulisa abantu ngani, iyona ejabulisa izizwe nayi mhlobo. Wombona bejabule, wombona bejabule. Ngithi hey ngani, ngithi hey ngani, ngibuya lelo mina. Ngithi hey ngani, ngithi hey ngani, mina ngidlala le ngoma, wo ngidlala le ngoma. Awuse, awuse, awuse. Ajekhonye inganyamba emnyama esehlomeni sikasilamgede khona koFenix. Inganyamba emnyama evela phansi emdulini usacabanga njani ekade ngijabule igundane lithi dake emraqondeni ongisece ngafa namhlanje. Awuse, awuse, awuse. Umqonsula wendamba edebe emdilikeni zobonakala wazamale ngombulethi seyasakhula ngayo ngithi. Uphapha ukhulile wazile uvulela ivolo unonhlahla nkunzi emntwayito kade zikho zonke iy'nkunzi zasho imihla siyalazi inxeba. Mathatha amadoda asekanjabulo kwalakonjoma najahutula shaba sikwashunqa. Wayengezasho lothonjoma nobona ngokuvelayo. Unhlamsebo lobola zasho kabi zasindene etoilet mhlazane beyivalele. Bethi la bencama noma kunjalo. Ikhanda lincane lehlula amabuyisa ngokuhlanganyela cishe yojabula mthandi wendlela eyiphikisa umongezi wakho eshoyo yini na. Vaviyana lutho ubonda lenkundla sobukile lona xosha abafana bafokazana. Khuphuka nyanga yami vele kunzima manje ziyashona iziba kule ndima. Sengabuye ngisho nje ukuthi iyobanjwa eshoneni nayo. Ngqathwe uyu impela zangikhulekela zaphumuka emakhubaneni bathi uyintshebe uyinsuku zala abafana zala amantombazane. Uye wangiqhatha ngale ngoma. Kanti ngintudula njani nginqeni bondanga zamashela ngoba ukhona umzombo wami biza nukhona umbo kaDlamini. Angeke ngisasho kakhulu ngoba kubasket ngidudula ngaye phela uvuma amadoda. Kanti esigenceni ngidudula ngayo uSomkeshe. Kanti inkosini ngidudula ngayo baba uMgwenya. Sengisho uchonco phela. Yey futhi nina. Uthi angidalaphe lo mfana ozama ukuzenza santungwana kodwa ngithi mina. Ngofanele ngikutshele iqiniso kodwa semzini uba wazi lutho wena. Ngisho ngoba wafika wabhazuka wahluleka nokhiphithi usuzobalela kothi uthanda kwayana. Nakhona kusafana futhi. Kahle boy, kahle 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 kahle. Go back to school yekela iy'nkondlo lezo ayibonga ngazo ngithi mina. Yothatha isikhathi mbala semzini ukuthi ulunge ngoba wafika ngamaphepha kule ndima ngithi. Ngizwile kancane kuthiwa nazo ezakhe ibonga bakunike zona abangabe ngoba mina ngeke ngikunike ibonga angikwazi lutho phela angikwazi sidalo. Ngeke ngikunike ibonga. Senganika unamnamu. Wena uyi-navigator nyana wena usiyona i-navigator ngabe ngisho ukuthi yimini i-navigator serious kule ndima. Wena uqhuzasha usakala amazamba elixosha umahlalele emakhaya. Ngithi mina inkombandlela kuloshuna usazi wayinkombandlela wena ngisho ngoba wafikela inhlamba kulo mculo. Ngikuzwile mfanyana usuthi sisibhuti. Usuthi wena ubatshela wekabhoqo kuphi khona? Lutho. Wokungalingi uyiphendule le ncwadi engikubhalela yona ngoba ngiyakwazi mbona semzini ukuthi uyigwala. Unekhanda liwukhokhola ngathi isaka lamazambane ngiyobuye ngikutshele futhi ezinye zakho ngithi wena uyithi qala songoye lathi cazela laze lagijimela emculweni lahluleka lancama. Kuzibuye zamntanga zamashingi mina indaba eyiphikisa kade beyisongela mihla namalanga bethe zengena futhi zingaphakathi. Zingwatu zelawalawela muzi uyadula ethi lo ngcono ngokuthi engaxabuzi lanto. Bakhala kweza phela inkukhu zamakhala amathefane besamaze ithoma eyibona. Umbuzi zophela mina ngoba zophelela kogatsheni khona le kwelasobuka. Seyiyo njalo inguvumba lemnyama edungise emva kwendlu komkhulu umdumazi maqatsha zeyisaba izinto zendawo. Angithi kusewuye uphapha ukhuliwe ziluvule lomnonhlahla umuntu akathenjwa ntanga zamashini. Nguma zonke mina wanamathela kuba anamathela ngaba kasabonakali lo mfana. Angithi yimi indaba eyiphikisa kulo shumi. Ake nivume bafana. Awushaye uvume. Awushaye uvume. Awushaye uvume. Zikuta ngokugqagqazela ebheka enyangeni kodwa ngithi mina iyodwa ingoma esikhonjakhonja kuloshune yasobuka. Indlala beyivalela mihla namalanga bethe zingatholakala ngaphambi kwethu singaphakathi. Nje ojabula wesibonelo mfowandebele olumbi ngoba noma kunzima zolokhu incenga nje lesozo noma ingakanani. Angithi phela mina ngiyinkaluvasi edla amakhosi namakhosanyana. Kanti futhi ngiyinhlahlisa hlahlisa ofisha abancane nabakhulu. Magadla shoshaya abanye begadla behlehla nyovana. Angithi vele ngihlezi ey'ndaweni ey'phezulu zakwabhazuka kanti ngiphethe ngomchofozo edeskini uyachofa nje. Chofo, chofo. Kanti kuma-keyboard ngiphethe ngayo uShakes thobela mthakatho wama-keyboard. We Shakes, awuchofe nje mfana, uchofe nje uchofe. Ukhohlwe ukuthi benzani onhliziyo eyigobile. Awuchofe we Shakes. Angithi vele lo mculo senawudizela kuhle kwentombi yasendishini. Ufutho olukhulu olugodla amakanisi azonto enkulu bheka utshwala.